ushas kodwa khona into zami amanzi thandazo thandazo wami iwo Nkosi thandazo wami iwo Nkosi thandazo wami wona Nkosi thandazo wami iwo Nkosi thandazo wami wona Nkosi thandazo wami wona Nkosi izo methemba nje khona ke umnakwabo wale mic lawo ekhona ngicela ningibuyisela yona uyayazi indlela yena ke uzongihola angisekeli impela ezulwini ke ezulwini ngalanda mina ngibonge osekubonela maphakathi wangethula umthwalo wami lona siwumhlabeleli wabantu abaphila emhlabeni onezinto benezinto nabo umhlabeleli wabantu abaphila emhlabeni nabantu abanakho bona bengenakho ngoba njengoba ngingumprofeti ngifundile ngifundiswa kakhulu ngifundiswe ngisenhluphekweni ngafundiswa kulahleka konke jikelwa zingane zakho oyikhulisile enkosini jikelwa abantu obathandayo okukhonze nabo isikhathi eside enkosini kwazi kahle ukuthi lo mayengekho akekho umuntu ozohlabelela ngoba lona akekho Sunday neSunday uyazi ukuthi I'm participating in doing this amen ngathi mangingena kuleyo mgodi ngathi ngizofunda kodwa ngawuhlabelela ngathi ngizomethemba njalo remember ngisesikhathini ngeminye iminyaka ngathi nginemoto ingekho imali yavele yafa yashawa uSathane amen yafa something very critical kwaphoqa ukuthi angikhiphe izumbulu zeimali kwathiwa ngikhiphe izumbulu zeimali kwasho ukuthi zikhona kodwa ngiyibekele enye into amen hallelujah so yonke imgodi yakhandwa uSathane but kusuka kufanele ukuthi understand ukuba semgodini kusho ukuthi uyofunda umgodi training amen after the training there is lokho esikubiza ukuthi test emva kwa test kunama result amen one day when you read the book of Daniel Bible lithi uDaniel
wake wafakwa emgodini kuthiwa lo mgodi onamabhubesi. Amen. Ningakhuphula khona ama keyboard ngoba ivoice yami ayikho right. Kuthiwa lo mgodi onamabhubesi, nalazi ibhubesi. Amen. Kuthiwa la mabhubesi ayihlalisiwe Davide insuku ezu7 engadli. Hallelujah. And kuthiwa le ndoda kaNkulunkulu unomyalelo obekile okuthiwa akukhonzwa la eBhabhiloni. Njengamanje umyalelo uthi akuthandazwa uNkulunkulu la ngaphandle kaNkulunkulu kaNebukadnezar. Amen. Hallelujah. Kuthiwa ke mayifika iphathimandla sizombopha zathi weDaniel kungamabomuni. Remember chapter 3 kuze kuyofika chapter 4, chapter 5. That is the one book. Amen. But different stories, different scenarios. Kuthiwa ke lo mfana uDaniel ngoba wayesumfana ngaleso sikhathi. Wayesemusha. Wabanjwa wafaka kulomgodi okuthiwa unamabhubesi alanjiswe for 7 days. Uyasazi sithi ama sithi siyaqeda ngawo sikufaka entweni la sazi kahle ngeke uzuphume la. Amen. Ngoba usathana mayekubopha ekufasela ndawonye uba nezinto ezimnikeza assurance yokuthi noma ungaphuma la kodwa uzophuma ungasurvive. Hallelujah. Ukuze kuthiwa uphunyukile engozini yemoto kodwa uhambe ngewheelchair inyangana nje ezu5 wasiyashona. La umndeni usunethemba lokuthi usezophila. Usathana ufika wamfaka waphuma ecabanga ukuthi uzophila kahle. Usathana ngeke survive. Hallelujah. Ngoba kunama situation la ungena khona isitha sazi ukuthi you are not going to survive this. Hallelujah. Kuthi uDaniel uthe mayesemkhombeni mathenjwe mayesemphandini wengonyama. Amen. Kuthiwa ke ula phakathi mathenjwa emphandini wengonyama kuthiwa selokhu izamula nje. Hallelujah. Lo izamula nje zihuqa kuyena. Khona bazalwane. Uyayibona ukuthi zona zilambile kodwa makumele zimbambe kunento eyivimbayo ukuthi zimbambe. Hallelujah. Uyabona lento uDaniel wayelokho eyiphehla ngenkathi kuthiwa mangathandazwa. Iyona lena thema yongena ezingonyameni yahamba naye. Ngoba uyingozi umuntu othandaza ngesikhathi senkinga. Nangesikhathi senhlupheko ngoba kunento ayithola enhluphekweni. Ezohamba nawe labantu sebekucindezela khona bekubona ngathi awusenawo amandla kanti lento owathandaza noma wayikhuleka usenhluphekweni yahlala nawe yalinda isikhathi lakho namandla umthandaza engasekho. Ngoba iqiniso lithi uDaniel esengonyameni wangasathandazi ngoba wayesekubona ukufa kuseduze kanti into ayithandaze ngesikhathi sobunzima wayelanda amandla okuhamba ngesikhathi senhlupheko. Kanibonke Nkosi ngoba there is a time lapho khona uthi baba kuvela kwehla inyembezi ubona ukuthi luvuka lokusizi kuvuka yonke into manje yenzekile nento eyenzakalayo iyabuya ubona ukuthi umthandaza usavuka uvela uthi amen. Kanti sathana akazi ucabanga ukuthi uqedile noma ukubambela umncane khona kanti lo mthandazo wakwawenza. Hayi nina manje wake wabaseshilo ngo2020 umthandazo wawenza oshilo kusebenzela ngo2026 ngoba ngenkathi wawuthandaza wawubhenka. Sizobhenka la sizobhenka. Hallelujah. Hayi sizobhenka la sizobhenka. Sizobeka umthandazo. Mhlawumbe wango2030. Mhlawumbe wango2028. Hallelujah. Mhlawumbe wango2035. Hallelujah. Mhlawumbe wango2040. Hallelujah. Mhlawumbe wango2050. Awu sizobhenka abafethu sizobhenka. Ngenkathi amabhubesi ecabanga ukuthi awu sikasakwazi ukukhuleka. Lalela. You know ukuthi uwana
akaphendulanga ngelanga akathandaze ngalo. Ngoba iBhayibheli lithi babehlale njalo. Benze njani? Benyungu uhamba nabanakho yena kanakho. Kodwa ngaphakathi wenze njani? Uyakhala, uyabubula, kanti lokho kububula kana engazi. Haya maya. Ngoba kahle kahle izulu alibafuna abantu abathandaza abazi. Kodwa lifuna abantu abathandaza bengazi noma kuzophendulwa. Noma ngeke kuphendulwe. Kodwa uhambe nje uthi nje ngiyaya noma ngasezophendulwa kodwa ngiyaya. Uthiwa ngenkathi uEla mnothisa ngayo umlomo wakhe wawunyakaza but ivoice engasaphumi. So imagine ungaphumi kwevoice kusho ukuthi lo muntu akasathandazi kodwa wenza njani? Uyakhala. So kwase kusebenza umthandazo weminyaka edlule ngoba kunomthandazo owenze last year. Ucabanga ukuthi wena kwabola. Mthandazo awuboli man. Ulinde imeko lemeko kuyona namhlanje umthandazo wa last year ubulindele simo phezukwazo. Ngiyazi ukuthi sinama situations njengoba silaso akekho umuntu oright. Lema uthi right uyayikhohlisa uqamba manga. Kunento ekudrivile yathi asambe siyemthandazweni. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa umthandazo wangonyaka odlule yiwona umthandazo ozokwenza ukuthi udlule kule meko okuyona. Amen. iBhayibheli lithi uEli wabona umlomo unyakaza kodwa izwi lingaphumi. Kusho ukuthi kwase kungasathandazeki ngoba uPenina wayilokhela yena ethi wena uyinyumba, wena uzali, wena uyinyumba, wena uzali.